Sibingelele sikwamukele isaliwa sentombi sempangeni sibele eqhawe. Mfowethu weKabhoqo ngiyabingelela ngiyethemba nababukeli bayaphila liyaphila inkosi. Usongoye konakele kakhulu siyabona abafundi bakhomba ukuthakasela yonke ingoma ekhona oyikhiphayo kusho ukuthi lokho ngawo. Ngizizwa ngijabule kakhulu mfowethu ngoba masenza umculo sisuke sifisa kwenzeke lento engiyibonayo nokungaphezulu. So kuyajabulisa kakhulu ukuthi masifika semcimbini sisuke singaphethe ingoma eyodwa. Abantu bafike besho ingoma nesingayihleleli kuyingoma. Usuphenduka intandokazi kuyona wonke amavasithi engathi akhona eSouth Africa kusho ukuthi lokhu bakhe kanjani futhi lokudlelana. Mfowethu ingane yimini ubaba wazo ngaphiwa isiphiwo sokuthi ngicabanga lesikhathi esizayo eside njengomlungu. Umlungu engathenga lo mqhele wakho kulonyaka ngemali oyiphinde kabili kodwa uyazi ukuthi emva kweminyaka yo10 ngabe senza imali engaki ehirisha ngawo. Ya understand? Akacabangeli imali yamanje. Kodwa uyabuka nje i-long term goal ukuthi izohamba ibanga linganani. So nami ngathi mangibuka siphume ezikoleni abantu ababesemandleni siphume ezikoleni babe seyele ekugugeni okushuthi emandleni izongena ontanga yethu nabantu abezemva kwethu okubithi abantu abasithandayo. Ngaqala lento yasemavasithi ukuthi kunezingane ezifundayo uthola ukuthi kune event efuna uku-attend inkinga ziyafunda ziyabhala Monday. Yiphi indlela esingenza ngayo ukuze ziwuthole lo msoco engawutholi kahle hle. Ngihambe lonke amavasithi ngicala la engafikanga khona kwase kuphela amandla ngoba ngangena sponsor. Abantu engangibahambela basekho sebeyasebenza kodwa umaka lokhu wasala ukuthi ubani owenza le. Ilokho nje ngana kwethu uma sevasithi angungabazi ukuthi hey uqaphele mawuzongena nami. Yokuthitha kudaba. Kwethu kuneyintsongo noma ngizwa kuthiwa uqhathwe nobahubu. Wakhatha nomcebo, wakhatha nesigoma sentaba, wasukhatha nosweti kwempucuzeko. Yiqiniso. Akuzindaba nonke beyami abantu abathenga amathikithi beyobona umdlalo kwempucuzeko. Impendulo eziningi zalombuzo bazoyithola kwimpucuzeko kodwa ukuhlonipha umbuzo wakho nechannel enkulu eKabhoqo. Mfowethu kimina eqinisweni sikiyeke ukushinga namancongo uma ngithola iplatform enobahube noSquare. Ngithathe isoko ekhazi zamantungu ngoba ngingena emculweni kwabantu engibukela bona. So uma ngeke ngathola iplatform enabo it's not like ngisuke sengiyothi ngilwa nabo personal noma ngiyohlula bona. Ngifuna bebona ukuthi lo mfana ohleze nanyatheliswa ngathi ukhona. Maqhamuka abafana abancane lo wadla inhlabathi nodaka nobisi benza kahle siyabemukela ukuthi sondelani futhi bafana. Ngizokhala ngobhutbeni. Okhismus ngeke belingana. Njalo futhi abafana. Ngeke futhi beficane. Uma ngabe nje abakho wazalwa baba badala kunabamo okhismus. Kuyoze lo kuyobuya. Ngishithuna lo mfowethu lo wadla ubisi nodaka akehlisa amawala ijubane lingozi. Yathi kwaHluboy. Ngoba eyinkonyane kakhulu. Isathi magiyo baba aqashisa kuthiwa qashisana noqabashe kuneyinhlamba ezibongweni zobaba. Qashisana izingane shiyobona komcebo nocabashe. Bese beyekwa koSigwebo nobahupe nosaliwe belalela ibo. Siyazi ukuthi usaliwa njoba kunyaka kanje abantu bakulindele. Mfowethu iqiniso lelo. Wathini? Bathe misana. Abantu sebenento abayibhalayo bathi abantu bangigqilaza ke manje. Bathi yini abantu? Bathi kuma comment uyeza usaliwa silindele umculo ozoselapha umculo onezisho nezakha nezifenqe. Ngithi mina abantu sebengigqilaza ke semele ngiye emanxiweni manje ngiyobhala ngento engibuye emanxiweni ngoba manje sebeyiphusha kumina. Bathi uyeza usaliwa silindele umculo sinika ithembo selaphayo sifundisayo ngempilo ngesikompilo. Bathi ke manje okhandwe ngezisho nezakha nezifenqe akekho umuntu osenkingeni njengami kwi-industry. Sekumele manje kuphekelele ibhodwe kumele ngiye emanxiweni mangimele ngiyomapheki wethuna ngicabange ngime phekwe intaba ngime emfuleni uhamba ngizwe le feeling yokuphushwa zigcobo umfula amawungenisa. Kodwa mfowethu ngiyajabula ukuthi abantu uma bekhuluma ngomculo wami bathi bafuna ukwehlukisa nangomuzwa. Mfowethu ngiyeza ngoSeptember angazi uma ngisho idate ake sikho ngiyeza ngoSeptember. September usaliwe yakhipha kunjalo nje indoni
Saliwa. Indoni isaliwa mhla ka-10 October ikhona ngenxa yokuthi Mfowethu kuningi esikwenzayo nakho aqhamuka nalo buhlungu esisuka kubona ezinye izinto sayihlehlisa kodwa bese kukhona izinto kumele sizethulele abantu ngendoni isaliwa at the same time usaliwa ulungisela umsebenzi omusha kade sisuka kwagqizile yabona ukuthi sibize ekhampanini ya kodwa nje Mfowethu ngeke singakuthinti kusemanzi ukuthi nje bafowethu abaphola abantu inhliziyo ukufa kudaliwe kukhona umhlaba wonke kodwa kubuhlungu kwamukeleki bona nje sithi dudu bafowethu nathi sibuhlungu sibuyele lapha embuzweni wakho indoni isaliwa 10 October Mfowethu ikhona amatikiti asekhona online siyacela abantu bawathenge sesoyikhipha nepackage ukuthi mhlawumbe itafula VIP general yonke into soyikhipha Mfowethu Siyathokoza kakhulu ungathi uyibonga la ngesupport usacela futhi abakhona ukusupport kakhulu Mfowethu ngaphambi kokubonga abantu asibonge nina ekabhoko nonke nje nabaoza kwenu ngoba nina nenza ukuthi sibuwe abantu ebebengawunakile umaskandi nabangenandaba nomaskandi bese bona akhotha amazwi amahle kusaliwa noma ezingoma asaliwe ayibone wena umbuza ngayo bese sithola umsebenzi bese sithola nabantu abastreamayo kwanda ama streams so umsebenzi wenu Mfowethu mkhulu inkinga nje sekushoda wena uthi ube mkhulu hayi ngeke ube mkhulu muthi umsebenzi bafowethu ngiyabonga kakhulu kumuntu othi mayilalela umculo asaliwe endaweni right alalela usaliwa shi comment mayigxeke ngokwakhe mayincoma futhi icacisa ukuthi cha usebenzile kuyasijabulisa lokho asijabulela ama comment amahle kuphela nasigxekayo uma esigxeka ngokwakhe baba ngoba for manje into wrong angikwakhe angakubulala angithi ngugxeka ngokwakhe uthi hey ungawufaki kumqele wembuzi kabe yamngela ilanga makafaka abantu cha ngisibonela ngeli ilanga othatha umqele kanje angingathi mina ugqoka umqele wembuzi ukuphushisane la wena abantu uyihlathi wara no asibe nolimi Mfowethu ulimi iyona into emnandi edlula yonke into emhlabeni iyona ntembi futhi edlula yonke into emhlabeni yangizwa uma usuganiwe ukuthi makoti cela ungiphekele into emnandi edlula yonke into emhlabeni uyokuphekela ulimi ngeli ilanga uthi makoti awungiphekele intembi edlula yonke into emhlabeni uyokuphekela ulimi so ngithi ngaleso sifundo azizama ukuthi sibe nolimi lokwakha hayi lokubulala ukuthi ngizosuke nguthunuke futhi ngiqhubele enkulumo enkulu awuthi nginqapha ukusikela into sekhaya amacala obaba kwakwenze njani bale ngoma ucabangeni Mfowethu angifuni uqamba manga bafo uma wenza ingoma kuke kube khona ingoma ekhethwa abantu ake ngibheke lokho uthola ukuthi wena umuzwa owawubhala ngayo ngempela akuwona lo sekuyiyona osisebenza ngakhona kodwa amacala baba sokhuluma iqiniso ngangibhala nje ngazo zonke ingoma ngingakubonanga ukuthi konke enkulu kangako enomthelwana nabantu yes uthe mase kwenzeka nami ngathi nami Mfowethu ngithi mina ngempela lo othandwa abantu bambeka phezulu le ngoma yona ihamba phambili ukudlula zonke ingoma zami bapho abantu bayikhethela ngizoze sibonele last year kunengoma ethi amaranda amathathu ethi inhliziyo zabantu abaphuphunyelwe izisa abasebenzayo abangabaqashwa abantu asebashiwa abazali ibali into eningi ethi ngaleli rand lami ngizokhulekela ukuthi abantu yabathinta inhliziyo ngaphekwa lo muzo ngangibhale ngawo base ngizoqhamuka ingoma ethi intambo esemqaleni bafo ingoma engangithi ngizoyilalisa ukulalisa ingoma ukwenza ingoma eziningi bese uchuza oyithembayo bese bakhona oyilalisa wathi umude nogandaganda sisacela wenzele thina ufake le ngoma intambo esemqaleni iyona eyihlula zonke ngama views so ngiqonda ukuphendula umbuzo wakho ukuthi angeke ngiqamba manga ngithi ingoma ngiyibhale ngomuzo ojule kakhulu ngoba isisebenza abantu bavele beyikhethele bona ingoma kodwa lento esiyenziwa amacala obaba angikhona hayi ngakubamba kakhulu abantu bakufuna ngaphandle kodwa ke uthe uzokubamba uGabazi uthe uzokubamba bahu uthe uzokubamba uSigwebo uma ngabe sekugiyo baba sekubizwa ibonge nenhlamba kuyothiwa Sigwebo saliwa bahubhe ngcikane esibayeni nilalela ibongo zoyidla bese kuthiwa umcebo nosuthi yamsana ingane endlini zihambe noma kodwa kuye ngaphandle ngiyathoka kakhulu